Sanibonani bafowethu, sanibonani. Lo nibingelelayo uSikhova esimhlophe esingenaphunga bafowethu. Umlandeli kaMthandeni lo omkhulu. Ngizokwazisa bafowethu umphakathi wala ka TikTok. Umphakathi wa TikTok njengoba sazi ukuthi siye savelelwa umshophi esinawo bafowethu. Ngizonazisa ke ngomcimbi okasiqiniseko Mvelase. Ukuthi ke usiqiniseko Mvelase umcimbi wakhe uzobe unge-8 ezika June, kuzobe kuyisonto bafowethu. Usiqiniseko Mvelase uzobeka indawo yakhe yokugcina yobeka kuyo kukaMaphumulo bafowethu. KwaMaphumulo isigodi sakhona kulo ndawo kuthiwa kwaNondunga. Umsebenzi ke uzobanjelwa esikoleni bafowethu, Empungeni Primary School. Umcimbi wakhe uyobanjelwa esikoleni Empungeni Primary School. So ngithi kulabo abafisayo bafowethu ukuyophelezela usiqiniseko Mvelase, bahlale beyazi ke ukuthi kweyomncwaba ke ngeSunday, omncwaba Sunday ngoJune, kuzobe kuyiSunday nge-8 ezika June. So ngiyanicela bafowethu asambeni simphelezele usiqiniseko Mvelase, sambeni nje simphelezele. Yikho nje lokho enginakho bafowethu. Ngiyabonga.